Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwilenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ufinyelela eqinisweni. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones, kuma app stores. Kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi likaNkulunkulu njengoba umoya engcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngentando yakhe, izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela umuntu ekumele ahambe ngayo mayithi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kuze uzobuza imibuzo onayo nalabo abanofakazi uNkulunkulu uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukulalela lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni ukuba uxhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizoxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ngamadlebe akho kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esifundiswa khona siholwa ukufinyelela eqinisweni elunguJesu Kristu, uholwa umoya ongcwele ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko yezwi likaNkulunkulu uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke ihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze nihlolisise imfundiso nisuke niholwa ngayo, niyincela niyidle ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini, ngabe uJesu Kristu uyakhazumuliswa yini ngakho konke enisuke nifundiswa khona. So ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, usharishe nelink nezihlobo zakho uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izindlebe zethu zizokwazi ukuba zibe ngumhlabathi ovundileyo olamukelayo izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli, izwi lenkosi uJesu Kristu. Baba wethu osezulwini, maningcoliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinko sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Siyambingelela abalaleli, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yembhalo, sihlola imibhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzo egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, umbusi wababusi nenkosi yokuphila. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, uyise wethu sonke, phakathi wethu sonke okubo bonke, ungaye
konke kukhona futhi kungaye konke kuyaphela. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abanika izwi basilobela saba nobufakazi ngayo impalo. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela ukuba izoshiya ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu. Yayiseshiya isiphiko kulabo ababekholiwe yizwi ukuba yilowo nalowo okholwayo yiyo fanele athole isiphiko sikaMoya Oyingcwele. Amen. Kunendlela eya ebungcweleni, kunendlela eya ekufeni. Zimbili izindlela emhlabeni. Ngakho ke siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abathwala ubufakazi, bathola ubufakazi, babuthula, bafela ivangeli ukuze ke abantu basindiswe ebubini. iBhayibheli incwadi esikhombisa umsuka wesono nesiphetho sesono. Siyini isono? Kuyini ubungcwele? Konke kuseBhayibhelini. Amen. So umsuka wesono uqala engadini emva kokuba uNkulunkulu enike umyalelo kuAdam ukuthi agcine imiyalelo kaNkulunkulu. Wayesephila yedwa uAdam, uNkulunkulu waletha izilwane zonke kuyena ukuthi aziqamba amagama. Izilwane zonke zazihamba nga-2. So uNkulunkulu ukuhambeni kwesikhathi wayesebona ukuthi akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa. Wayesethi ngizayenzela umsizi. So uma esefikile ke umsizi, indaba iqala lapho ke. Esefikile umsizi, njengoba kuAdam wathi esembonile wabona kuumuntu ofanelene naye. Wayesethi ke indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Uthi uJesu laba sebehlanganiswe uNkulunkulu akekho ngabahlukanisa ngokuba sebenyamanye. Kepha uMoses uyabanika ilungelo lokuthi bahlukanise. Kepha uJesu uyagcwalisa ukuthi kwaseqaleni kwangavumelekile, kepha uMose wakwenza ngenxa yobulikhuni kwezinhliziyo zenu. Manje ke akusekho okufanele kuhlukanisa ababili ngokuba bayinto eyodwa kuNkulunkulu. So ngesono uthi uMoya Oyingcwele kwincwadi yaGenesis chapter 3 from verse 21 to 24 lapho khona eveza ukuthi njengoba ke umuntu esonile usefana nomunye wethu, usekwazi ukwahlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Okusho ukuthi uma sekuvuleka amehlo ngokwesono usuke sobazi ububi, sobenzile ububi ukuba ngesikhathi uAdam noEve bengakuphuli umyalelo kaNkulunkulu, babehambaze bengaboni ukuthi banqunu. Kepha mzukwane bephule umyalelo kaNkulunkulu, base bevuleka amehlo, bakwazi ukwahlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Base bebona ukuthi bahambaze, bakha amaqabunga bawathunga, bawase befuna ukufihla imizimba yabo, baze bazifihla phambi kwaNkulunkulu. So isono senza ufune ukuzifihla phambi kwaNkulunkulu. Isono sikwenza usabe ukubonana noNkulunkulu uma sowulazi iqiniso. So ngaleyo ndlela ingakho uAdam noEve bahamba bayocasha. Mase fika uNkulunkulu uyambuza ukuthi ngilapha. Uthi yini? Ngicasheleni. Uthi ngizwe izwi lakho ngase ngicasha ngoba ngibonile ukuthi nginqunu. Wazi kanjani ukuthi unqunu? Uma kubekwe umthetho thiwa ungawuphuli. Uma ungakazi uphule umthetho awazi lutho ngobubi nesigwebo somthetho. Se uphulile umthetho uyasho unembeza wakho ukuthi wena sowonile, unecala. Ulahla unembeza wakho. uAdam walahla unembeza wakhe. Ingakho ahamba ayocasha. Ngokuba wonke umuntu obekelwe umthetho bese uphulile ulahla unembeza. So phambi kwaNkulunkulu akukho ukuzilanda nokuphika. Phambi kwaNkulunkulu ukuthi nje fanele wambulwe wena wonke
kungekho ongakwazi ukufihla ngokuba uNkulunkulu wazi konke njengoba ethi mina ngihlola imidlinzo yomuntu bese ngimkomelisa ngokwemisebenzi yakhe okusho ukuthi akukho ngakufihlela uNkulunkulu. Manje ke indaba la iqala lapha kwincwadi yaGenesis sahluko 3 from verse 15 and 16 bese uyahamba uzofika ku verse 21 khona ngizokuvezela lento le bese uhamba uyongivulela incwadi yamaRoma sahluko 5 bese emva kwalokho uhambe uyongivulela incwadi yaseHebrew amaHebrew sahluko 9. So onginike uGenesis manje kusukela ku verse 3 chapter 3 from verse 15. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu. Ngifuna namhlanje before ngize ngiloke ngibiza incwadi ngifuna ukukuvezela ukuthi isono singene kanjani, isono siya kunqotshwa kanjani, and mase kunqotshwa isono iyiphi indlela yokuhamba indlela yokungcwele ngokuba konke kulotshiwe phansi akukho kusele ngaphandle nokuseleleyo konke kuphansi eBhayibhelini. Go ahead. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu. Glory to Jesus Christ. Verse 15. Yes sir. Ngizakubeka uphawu ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Uthi uNkulunkulu bese eqalekisa inyoka ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Phakathi kwenzalo kaSathane nenzalo yosifazane. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho. Inzalo yowesifazane kuyomele ichobolalela ngifuna uzwisise lento le. Inzalo yowesifazane iyakuchoboza ikhanda likaSathane. Wena uyakulimaza isithende sayo. Uyoloku wena washaya isithende senzalo yowesifazane. So kusho ukuthi wonke umuntu ophila esonweni ushayiwe. Ushawe inyoka ngokuba inyoka yawisa umuntu ukuthi awele esonweni. So umuntu kufanele ukuthi akwazi ukuthi agcobe ikhanda lenyoka. Kepha akekho watholakala. Kwabheka ezulwini, kwabheka emhlabeni, kwabheka ngaphansi komhlaba, kwatholakala oyedwa vo. Ukuba uAdam uyena kwakumele asihole ngomyalelo ukuthi kwakumele bonke bakumele balandele uAdam ahole indlela. Amen. Ukuze abantu baphile impilo yobungcwele. Kepha ngokuwa kwakhe wasekutholakala uMose naye wathunywa ukuthi akokhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. Uma esebakhiphile bese hamba balethe ehlane abafundisa izindlela zikaNkulunkulu. Kwakumele abaholele eKhanani kepha uMoses akafinyelelanga ngisho eKhanani ngokuba wona uNkulunkulu wathi Moses ngikhazimulise thatha induku ukhomba idwala amanzi ukhulume nedwala amanzi aphume. uMoses ngokucasuka washaya idwala kabili amanzi ngomusa kaNkulunkulu aphume ukuba uthembakele. So uMoses wonile ngokuba uphule umyalo. uNkulunkulu uthi ngithe ngingcwelise wena ukhetha ukuthi wenze okufuna wena. uMoses wona. Manje na ke isono inkani. Isono ukwenza okuphambene nomyalelo. Uma uthi uyakholwa ukholwa umyalelo onikiwe ukuthi uzohamba ngawo. So uma ukuthi ke kubekiwe indlela kuthiwa nayi indlela hamba kuyona ikusa ezulwini. Akukhona ukwazi igama likaJesu okukusa ezulwini. Ukwazi indlela uJesu akubekela yona ukuthi wena uze kuyena. Ukuba ukulazi igama likaJesu akusho ukuthi uyamazi uJesu. Siyamazi uSathane ube sibambile simbona ngemsebenzi. Sesiyamazi uJesu ukuba usibizile wasikhipha emanyaleni sesibonakala ngemsebenzi. Ngokuba indlela yokungcwele iyona asibizele kuyona akasibizelanga okunye ukuthi siqhubeke sihlale kubini nasezonweni zethu. Usibizele ukuthi ke siphume ebubeni size kuyena sihambe ekukhanyeni. So uAdam wahluleka, uMoses wahluleka, uElijah naye wahluleka. Wayesekhala esincona kabulawe esehlele ezintabeni. uNkulunkulu waziwathumela ingelosi zakhe ukuthi izomlanda ngesiphepho. Kwabonakala inqola izomlanda singakofika isikhathi sakhe. So wahluleka ngokuba naka asafunanga uyedwa umuntu ozokwazi ukunqoba, ozokwazi ukugxoba ikhanda likaSathane.
So lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 3 ngifuna ukukukhombisa before siya kude. Yaphake ibambe kuzosuke ngiyone kanti ngifuna ukuhamba nayo ngicathule nayo. Ibambe lapha kwincwadi yakho uGenesis sahluko 3 kusona ku verse 15 ngizoyichaza bese izosiveza yona egcineni. Ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Ngizobeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yes sir. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho. Wena uyakulimaza isithende sayo. Wathi kowesifazane, ngiza kukubangela ubuhlungu. Ukuqala isiqalekiso leso sokuqala esiwela umuntu wesifazane. So inyoka isiqalekisiwe. Owesifazane uyaqalekiswa. Njengoba eqalekiswa usetsheliwe ukuthi yena uyakuchoboza izithende zenzalo yowesifazane. Indaba ke bese fikile kuSathane. Iqala lapha kuKhayin noAbel. Isikhathi ke inzalo nango omunye esebuzwa phela ukuthi kwenziwa yini unyukubale uma bowenza kahle bowungeke yini wamkeleke. Qaphela uma ungafuni ukwenza kahle isono siyangqongqoza ngasemnyango ungasilawula. uNkulunkulu uyakutshela ukuthi yini ezokwisa because uNkulunkulu wazi konke. Uyabona ubuso bakhe nenhliziyo yakhe ukuthi ayineme ngokuthi uNkulunkulu ke wamkele umnikelo kaAbel. Wanganama ngomnikelo kaKhayini. uSathane wangena enhliziyweni kaKhayini wamsebenza ukuthi angafuni ukufunda kumfowabo. Esikhundleni sokuthi afunde lokho okujabulisa uNkulunkulu yena ufuna ukubulala umfowabo. So lowo moya njengoba wangena kuKhayini waqhubeka udlame laze lande emhlabeni. Kanti uJesu bambulalelana uma kuwukuthi babekholwa kuMose. Kwenziwa yini bafuna ukubulala uMose ehlane? Kwenziwa yini beze kuAaron befuna ukumshaya bethi akabenzele ithole leduna? Sho ukuthi intando kaNkulunkulu bengafuni ukuyenza. Bawontamo olukhulu abantu ngisho namhlanje amabandla amaningi kugcwele ontamo olukhulu abafundisi. So bafaka lo moya kaSathane kubalandeli babo. Ukuba abafundisi bona abasafuna ukufundisa ngokweqiniso. Uma uqhamuka bethe iqiniso bona badinelwa wena. So baze baqashela inkabi bayakudlisa bayakuzonda. Yini abafuni ukwenza lokho kuzokwamukeleka phambi koNkulunkulu. Abafundisi beni neba defender ngoba banithuthuzela ukuthi nihlale ezonweni as long as bahlele emaphaketheni eni ku-right lokho benganitshela iziphambeko zenu. Lokho ku-right ngoba umfundisi wami hayi uyasitshela isihleli ngaphansi komusa. Umusa kuthiwa ke kufanele yini ukuthi siqhubeke sihlale ezonweni ukuze umusa wande. Ithi incwadi iqhana kanye. Hallelujah. Qhana kanye. Sikwengezeka kanjani thina sesifile ukuthi senze isono siphinde siqhubeke sihlale esonweni ngoba phela mawabhaphathiswa kuKristu wabhaphathiswa ekufeni kwakhe wavuka kanye naye. Ukufa kwakhe ukufa kwemsebenzi yenyama avuke ngokukamoya. Glory to God. Hallelujah. Avuke ngokukamoya useyisidalo esisha usewumzimba wenkazimulo. Ingakho esekwazi ukuthi aye ezulwini bese nyukile aphindeze azongena kuthina. Asifake nomoya wakhe asifake lengqondo yakhe yokuthi sifunde ukuyenza intando kaNkulunkulu singabuswa inyama nezinkanuko zayo. So ke abafundisi abaningi abathandi leli vangeli ngokuba liyabambula ukuthi bona basebenzela imali nezibonakaliso nayo yonke inkohlakalo egcwele emasontweni yabo. So ke uSathane usebenza ngento eyodwa ukuthi aqhashe abantu. Mekholwa wenza kahle lo muntu uzomfaka inhliziyo yommona. So uyanqotshwa uSathane. Nqotshwa ngothando. Ingakho lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana yakhe yona yodwa ukuba ke nginike incwadi yakhe uJohane 3:16 ngoba idumile le ncwadi le bayithanda abantu. Bese umphinde unginike incwadi yaseEfesu futhi sahluko 1 from verse 3. Incwadi uJohane isahluko sesithathu uphinde futhi unginike futhi incwadi yamaRoma sahluko 5 from verse 8. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Igama ngifuna underline ukuthanda izwe. uNkulunkulu akazonda abantu, uzonda isenzo sabantu esibi, uzonda ubufebe,
uzonda ukuhleba, uzonda ukuphinga, uzonda ube ufakazi wamanga, uzonda ukubulala, uzonda ukufeba, uyineke futhi engayibalanga, ungahloniphi. Uzonda ukukhonza izithombe, uzonda isenzo sabafana abalala nabodwa namantombazana alala nawodwa, uzonda ukudaka utshwala ngokuba ekudakeni utshwala khona ukuheka. Izinto ezizondwa uNkulunkulu, umuntu oqhatha abantu, umuntu ohleba ngabantu, izinto ezizondwa uNkulunkulu, umuntu ongafuni ukwenza izwi likaNkulunkulu ebezibiza ngomKristu. Ngithe ungumKristu nxa sowusindisiwe, ulazi iqiniso lonke, uzibiza ngomKristu ngokuba sowuphumile kukho konke umoya ingcwele athi phuma kubona, ususindisiwe ngokuba soyayazi indlela uNkulunkulu afuna ube yiyona. Uma ungakophumi ekufebeni nasekudakeni utshwala nasekubhemeni ugwayi nensangu notshwala, wena usazibiza ngomKristu uthi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, uziqambela amanga wena, because uNkulunkulu uthi akamazi umuntu owonayo. Nginike lo ncwadi kaJohane sahluko 3 from verse 6 bese uyabuya uze Johane. Lo ohlala kuye akoni, lo ohlala uNkulunkulu akoni, lo ohlala uNkulunkulu akoni, lo ohlala kuJesu Kristu akoni, lo owonayo akambonanga, awumazi futhi naye akakwazi, awumbonanga futhi awumazi naye akakwazi. Ngokuba yini? Wena uhlezi kuphi? Esonweni, uhlezi emanyaleni. You understand? Yayizwa indaba. Go ahead. Bantwanyana, maningadukiswa muntu, maningalahlekiswa. owenza ukulunga, unjani? Ulungile. So uma uhamba ngomthetho kaNkulunkulu, umthetho awumelene nawe. Kepha uma uphula umthetho kaNkulunkulu, umelene nawe. Wena uyisaphula umthetho, kusho ukuthi ungaphansi komthetho. Kepha lowo owenza ukulunga awunakumenza lutho umthetho ngokuba uyawugcina. You understand? Lowo owenza ukulunga ulungile, glory to God, ngokuba yena elungile, ngokuba naye osibisileyo ulungile. Owenza isono, lowo ngifuna uzwisise, lowo owenza isono ungokaSathane, So ingakho uJesu mebatshela abaFarisi abaSadusi athi nina ningabakayihlo uSathane. Kwenziwa yini ngawezwa amazwi ami kwakhuluma kunina? Amazwi ekumele siwezwe. Abantu babheka inyama, babheka mina, umfana omncane kanje ashuma yini ayazi, ucotsho ubani? Lalela, kholwa izwi. Ungakholwa izwi, angikwazi ukholwa ubani. Ngoba into enenza ukuthi ke nina nikoba ngokuthi uJesu uneme ngani nabafundisi benu, ngoba ngibona kugcwele abantu babhilija amakhulu. Akusebenzi ngebhilidi. Uthi uJesu kwincwadi kaJohane sahluko 4 from verse 21. Ngikhombise mina ukuthi uJesu ukhonzwa kanjani. Ngizokhombisa nakwincwadi kaJohane uJesu ukhombisa ukuthi ukhonzwa kanjani. Incwadi ngokaJohane sahluko sesine verse 21. UJesu wathi kuye, sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kubaba. Ngeke nisakhuleka kubaba kuphi? Kule ntaba entabeni naseJerusalema. Kusho ukuthi ke uMoses wayebakhonzisa belangena uMoses bekhonza kuphi entabeni, bejikele izintaba for 40 years. Manje ke wayesebayekela uNkulunkulu abathumela eJerusalem, bafike bakha lapho indlu, iTempeli, bese bekhonza khona, beshisa iminikelo nemihlatshelo. Kepha ke uNkulunkulu wayengasaneme ngokuba babebuye baphume bayongena ekhohlangaleni. uNkulunkulu ke manje usethumele indodana yakhe ukuthi manje ayizosindisa abantu, bangabe besayenza imihlatshelo. Ingakho ethumela isithunywa sakhe ngaphambili uJohane ukuthi asibize abantu beze kuphi? Ekuphendukeni. Baphenduke ngani? Ngamanzi. Hallelujah. Kepha uJesu mesethunywa yena kuthiwa ke akazobagcwalisa ngomoya oyingcwele nomlilo. Hallelujah, Lord Jesus. So mesefika uJesu yakugcwalisa konke lokho. Ingakho kumuntu wesifazane ukuthi manje le ndaba zethu ukuhlangana emathempeleni kepha umngcwele abukho. Le ndaba zethu ukuhlangana ezintabeni kepha umngcwele abukho. Isikhathi sikhona, isikhathi siyeza elisona manje. Nikhuleka kwaningakwaziyo. Ngikhuleka kwizinto engingazazi. Nina nikhuleka kwaningakwaziyo. Sina sikhuleka kwesikwaziyo. Siyalazi izwi, siyawazi umyalelo kaNkulunkulu. Ngokuba insindiso ivela kumaJuda. Ivela lalelaphi futhi ngikusize. Ivela kumaJuda. Izwi lanikwa abani? AbaJuda. Lanikwa umHebheru, lanikwa Abraham. So uAbraham waba nesithembiso nesivumelwano noNkulunkulu. So kuleso sivumelwano bebephila ngesithembiso uNkulunkulu asenzile naso.
bethi nayi imiyalelo yami nazi indlela zami ngifuna abantu abazongilalela bahambe ngemiyalelo uNkulunkulu akazasho ukuthi uyinkolo uNkulunkulu ungumdali uNkulunkulu ungumdali uma sibiza usibizana kuphi emgcweleni ngoba yini yena ungcwele Ezo lonto leyo so le ndaba zamagama amabandla amaningi ayinamsebenzi lonto leyo ayifake ezulwini ufake izivathu akufake ezulwini into efake ezulwini yizwi Amen. lithi incwadi singabi ngabantu abalizwayo singalenzi masibe ngabantu abalizwayo balenze kusho ukuthi mawusuluzwile izwi balibonakala kuphela izithelo ziphuma ukhombisa ukuthi izwi likaNkulunkulu selifikile kuwena you understand Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje njengoba ngikhuluma nawe lapho abakhulekayo abaqiniseleyo ngokweqiniso bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso wait uthi uJesu lapha ya kwincwadi yakhe uJohane bese ubuye awonqedi lencwadi kaJohane uhambe ungifundela kwincwadi ke yalontuzana uJohane 14 from verse 6 ngifuna ukukhombisa ukuthi ke uthi bazomkhuleka ngani moya nangeqiniso umoya nangeqiniso uthi yena uze ngomusa nangeqiniso asike sibheke ukuthi ubani oyiqiniso incwadi ngokuka Johane isahluko 14 yes sir verse 16 verse 6 uJesu wathi kuye mina ngiyindlela neqiniso uthi ubaba labo abazokhuleka kuyena ngokomoya nangeqiniso so mina ngiyindlela mina ngithatha ngikusondeza kubaba mawufuna ukuza kubaba landela mina ngoba mina ngiyiqiniso futhi ngini nokuphila futhi ngokuphila you understand akakho ozoza kubaba ngaphandle kwami uthi ke naku Martha bese khuluma no Martha seshonile uLazarus incwadi ya John chapter 11 verse 21 to 24 bese uyabuya kuya incwadi ya Johane chapter 4 from verse 21 11:21 wayesethi uMartha yes sir uJesu Nkosi uma bowukhona umnewethu ngabe engafanga umfowethu bengeke aze afe kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu noma ngabe yini ongayicela kumoya uNkulunkulu uza kukunika khona konke ucelayo ubaba umoya oyingcwele uza kukunika khona uJesu wathi kuye yes sir umnewenu uza kuvuka uMartha wathi kuye yes sir ngiyazi ukuthi uza kuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina manje ke unosuku lokugcina bonke abafele kuKristu abayovuka ngalo kepha uJesu akakhulumi ngalokho njengamanje ukhuluma ngakuphi uJesu wathi kuye yes sir mina ngikukuvuka nokuphila uthi resurrection ukuvuka nokuphila onjani okholwa yimi noma efa wophila uthi ngale mina ngiyindlela neqiniso nokuphila so uma eyindlela uhamba kuyena uhamba ngokweqiniso ngokuba yena ukuphila manje olokuphila uthi noma ufe ngokwenyama uma ufe uhamba ngeqiniso uyakuphila ngeke uze ukubona ukufa ngokuba ukufa okwezoni abantu bafa bephila ngesono isono singukufa so ingakho ke iBhayibheli lithi ke uNkulunkulu ufundele phencwadi eJohane 3 bese uyabuya ungifundela kwincwadi yakhe incwadi yase-Efeso eMaroma sahluko 5 verse 8 John chapter 4 yes sir 4 from verse 22 nina nikhuleka kweningakwaziyo nize nikhuleke kubafundisi nibabize ngofather nibabize ngodate nibathengele ama-present nibenzele ama-birthday celebration nibathengele imoto ngokuba niyazincengela kubona ingakho bengeke bayintshele ngezono zenu nina nikhuleka kweningakwaziyo so baze bahambe bayothwala ingakho niguqa phambi kwabo nibabiza ngoNkulunkulu basemhlabeni nithi oshembe uNkulunkulu benu nithi ke uJohane umbhaphatisi ukholwa kuyena uyena owaletha umbhaphatisi oqala sombhaphatisa ngaye phela so abanye abantu bakholela kuMoses abafuna ukukholwa kokunye bayahlukanisa badidekile balahlekile yini abambulelwe you understand so nikhuleka ningakwaziyo abanye bashisa impepho
abanye bahamba izangoma, abanye bathwele bahamba izinyanga, abanye bayathakatha. Bonke labo basuke bekhonza amadimoni, bonke labo bahamba indlela kaBhayilani, indlela yokumnyama, indlela yokufa. Ngoba indlela yokuphila uJesu Kristu. uJesu Kristu ngegama lakhe uma ukholwa kulona lithi hlukana lesono, ngoba sofuna ukwazi ukuthi kuyini okuyintando kaNkulunkulu. Ngaloso sikhathi ke izwi kaNkulunkulu liyofinyelela enhlizweni yakho, lishintshe ingqondo yakho ibe yintsha. Amen. Bese uyakwazi okuyintando kaNkulunkulu. Konke uNkulunkulu athi hlukana nakho ngeke uzungabaza noma kuthiwa nzima kangakanani, ukuba usoyazi ukuthi ke ungukuphila yena. Lezi zinto zenzayo zikukufa zona. So ukhethani wena? Ukhetha ukuphila noma ukufa? Ukhetha isango elincane lapho kungena wena wedwa ushizo zakho ngemuva, noma ukhetha ke isango elikhulu, lendlela enkulu eholele ekubhujisweni? Uyazikhethela. Awukhethiswe, siyashumayela, siyahlwanyela imbewu, izwi, ukuze lisebenze enhliziyo zabantu. Banike. Hallelujah. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo. Kweningakwaziyo, thina sikhuleka eqinisweni. Ngokuba insindiso ivela kuNkulunkulu uyiqiniso. uNkulunkulu uyinkazimulo, into engashintshi. Amanga ayashintsha, indlela yomnyama iyashintsha, but ukukhanya kuhlezi kukhanya. Ingakho ethi makhanya ukukhanya ukuthi uphambi kwabantu. You understand? Banike. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo. Yes sir. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. So siyaqonda manje ukuthi izwi lafika kubaJuda kuqala. So uma ke sebigcwalisekile kubaJuda njengoba sebebulala uJesu. So selithiwa ke manje bese buye kufeni. Uthi kwincwadi yaJohane sahluko 11 sahluko 10 verse 16 ukhuluma ngani? Ngokuthi ke izimvu ezingezona zalolu hlobo nale kusamele zilandwe. Lezo zimvu lezo ithina abantu ade bengakaze balithole izwi. So ingakho ethatha amadoda angazange abe nezikhundla kuma synagogue, wathatha abapostoli abafishermen, wathatha abantu abathengisi bentene, wathathela abantu nje washa bahambe naye. Yini ufuna ukugcwalisa ngomoya oyingcwele? Ufuna ukuthi babe ufakazi, ungathi hayi laba vele babehamba indlela yokukholwa. So babebalwa nalaba ababekholwa ababengabaJuda namaFarisi nabaSadusi. Cha, wayithathela abantu nje. Amen. Wazithathela abantu nje ukuthi bazoba ufakazi. So uma ufakazi ukhuluma into wayibona, ukhuluma into oyaziyo, ukuba babehamba naye, bengena naye, bephuma bemphatha bedla naye, bakwazi konke ngaye. Yes Lord. So izibonakaliso zenza uzenza phambi kwabo ukuze bese betshela abanye, batshela abanye into abayaziyo. Kepha nabo ukungakholwa kwakukhona. Ungakholwa. So mase twasile konke ke. Esevukile kufeni. Mase fika kubona sethi ke hambani ezizweni zonke. Ingilapho ke thina singena khona. Ningaselona kuthiwa ke insindiso ivela ngabaJuda kuphela. But manje seyilethe uKristu naye umJuda, kepha manje seyesabalalisa. Ingakhethi hambani nezizweni zonke. Nenza abafundi abakholwayo nibabhaphathise. You understand? Lezo lonto leyo. Banike. Incwadi ngokukaJohane. Yes sir. Sahluko 10 verse 16. Oh, sahluko 10 verse 16. Nezinye izimvu nginazo. So thina silo zozimvu ke ezithole umusa. Bekuthiwa kukhulunywa ngomusa, kukhulunywa ukuthi ke akusekho sidingo sokuthi wena mawuphingile uthathwe uyogxotshwa ngamatshe, noma mawubanjwe ukhonza abanye uNkulunkulu izithixo bese kuthiwa mshiseni noma imlengiseni. Manje sekuthiwa ke uthi uJesu mekulethe umuntu wesifazane kena kuthiwa lo muntu wesifazane uphingile, wathiwa uMoses akagxotshwe ngamatshe. Uthi uJesu la kunina ungakaze abe nesono noma senze isono, makobe uqala uzomshaya ngamatshe. Ngoba bonke balahlwa yini? Unembeza. Balahlwa yini? Isazelo. Umsebenzi ababenze kumnyameni. Akhona oyedwa waqala wathatha itshe wamjikela, kepha kwakusukela komdala kuze kuyophuma komncane benyomuluka bephuma beshawa isazelo. Haleluya. Bese vuka uJesu uthi bapha abahluleli bakho. Akukho khona oyedwa wahlulelayo umuntu wesifazane, cha Nkosi. Haleluya. Uthi nama ngiwahluleli. Hamba. Ungabusona. Hamba. Ungabusona. Akuthiwa ukuthi hamba uqhubeke wehlele esonweni. Hamba ungabe usona. So why when ufika uthi uyasindiswa uphinde futhi uyohlala esonweni? Wenziwa yini? Uyasindiswa. Uthwamukela uJesu. Futhi ke nendlela ukuthi akuthiwa nezono leni. Kuthiwa awubani ofuna ukwamukela uJesu.
Eseqamba bangaqamba manje nithembisa ukuthi uJesu uzokubusisa ngemoto, uzokubusisa ngonkosikazi omusha, uzokunika umsebenzi. Hawu, bese uyamfuna lo Jesu wena uzokwenzela sonke lezi zinto. Bese kuthiwa abaphakamisa abafuna uJaba, abaphakama abafuna uJesu, phakama qala. Kuthiwa nizosho ngomthandazo wesoni. Hawu, sengiyisoni futhi manje. Mina ngifuna izibusiso nemoto. Nokhiya abasha neposition enje emsebenzini. Kuthiwa abanye abalethe ama-CV abazothandazela. Ukukholwa okuncane lokho. Ngakho siyakuthini na? So manje bese kuthiwa phamisana izandla. Yezwa lona. Sibiyanikhuthuza. Kuthiwa emva kwaloko bese uyishilo ke sinners prayer noma umthandazo wesoni. Kuthiwa usuxolela. Akusho ukuthi hamba ungabusona. Kuthiwa usuxolela izono zakho. Bese emva kwaloko uyahamba. Mzokwane wathola ipromotion emsebenzini uyabuya uzonikela ngemali eningi emsebenzini. Ngoba yini? Le promotion le kwayithenjisiwe. Uyitholile promotion, right? Manje le promotion le uyitholile. Ulale nomphathi. Awuyivezi leyo. Une position uyigwazele yabusathi uJesu. Yabona igama lika Jesu lihlanjazwa kanjani? uJesu. Amen. Bahlala ngegama lika Jesu. Bese bangavezi iqiniso. Amen. Yini azange baze banike uJesu. Amen. Angibazi. Abanye bahamba ebusuku bahamba emini ngapha bayesontweni ngapha ebusuku kuthiwa basindisiwe bayenza ngomeni. Kuthiwa uJesu ungibusise ngeke ngoba ubona nama-tax amangaka nginamathenda uJesu kanti uthwele. Mina ngibona ukuthi hayi lo muntu lo ungempela umbusisile uNkulunkulu. Kusho ukuthi uJesu uyabanika abantu izinto. Abafundisi banidayisela iziwasho. Ngenxa ukuthi ukukholwa kwenu kulele ezintweni eziphathekayo. Kuthiwa ukukholwa kuvela ngezwi, izwi likaNkulunkulu. Akaze kuthiwa ukukholwa kuvela ngeziwasho. Izibonakaliso kuthiwa lokho abakholwayo bayabonakala ngalesibonakaliso. Bawukhuluma ngezilimi, baphatha izinyoka, bagcoba ofezela. Bese ke bekhuluma ngezilimi ezintsha. Emva kwalokho bobeka izandla kwabagulayo bakhipha amadimoni. Amen. Ngokuba ngamandla okukholwa ukuthi uJesu akaphilisa. Uthi umuntu beza kuJesu egula noma ethuwe uyagulelwa, athi uJesu uyakholwa ukuthi ngakwenza lokho. Hallelujah. Uthi uyakholwa yini? Mase ukholiwe uthi kuzoba njengamazwi akho. So ukholwa kuba wena ovumayo ukuthi lento izokwenzeka. uNkulunkulu ukunika lo mandla la uthi ukuqonda ukuthi wena khona izinto okumele ukholwe izona ukuthi zingenzeka. Ngoba uthi kubantu kunzima. Kepha kuNkulunkulu akukho okungenzeki. Khona izinto ezinzima kutheni inyameni. Kepha kuNkulunkulu uthi akukho okungenzeki. So imfundiso ivela kubaJuda ukuba izosindisa thina silezimvu ezithole umusa ukuthi ke ngabe lo mhlaba lo sogoqiwe ngabe sifana leSodoma leGomora kepha ngenxa yothando lwaNkulunkulu njengoba ithi incwadi kaJohane esahluko 3 verse 16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe. Ukuthanda izwe, uthando lwaNkulunkulu lisibekela izono. uJesu uthi uzothethelela izono. So indoda efica ihleli lapha eduze kwamanzi isehleli kudala yahlala iyahamba ifuna lapha ifika sebengenile njalo ihlezi lindile uJesu uthi uyafuna ukuphila. Uthi mina kade ngangilele la ngithi ngifuna ukuya lapha bavele basukuma iqala. Uthi uJesu ke sukuma usathi ulanduzana uhlala la kuhamba. Hallelujah. Indoda yenze njalo. Bese phinde ibona sebeyibona ukuthi le ndoda ilaphiwe thuba lokuthe phatha uhlanga ngesabatha. Athi hayi ngilashiwe mina ngitshela umuntu ongisindisile ukuthi angenze kanje. Bamnyokolote. Bese voko lokho aphinda ahlangane nawe uJesu ethempeleni. Kwincwadi yaJohane esahluko 5 uverse 18 bright. Ngalokho ke abaJuda kwayikhona befuna kakhulu ukumbulala ngokuba wayengaphulile isabatha kuphela kodwa wabuye wathi uNkulunkulu unguyise. Yes sir. Ezenza olingana noNkulunkulu. Go ahead. Khona uJesu waphendula wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, indodana ingenze lutho ngokwayo. Awuhlehla uqala pha verse 14. Incwadi ngokukaJohane isahluko 5 verse 13. Go ahead. Bambuza bathi, kubani lowo muntu othe kuwe, thabatha uhlaka lwakho uhambe na? Yes sir. Kepha ophilisiweyo
wayengazi ukuthi ungubani ngokuba uJesu wayemukile lapho. Yes sir. Khona isixuku kuleyo ndawo. Kukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini. Wahlangana naye futhi ethempelini wathini? Bheka uphilisiwe. Bheka manje uphilisiwe. Ungabe usona. Bheka manje uphilisiwe. Ungabe usona. Bheka manje uphilisiwe. Ungabe usona. So mawukhishwa efebeni, wakhishwa edakweni, wakhishwa embhedeni kadugula ngegama likaJesu Kristu. Wakhishwa kugwayi. Wakhishwa emangeni. Wakhishwa kumoya wenzondo. Wakhishwa ekutheni umuntu wesifazane ogqoka amabhlukwe. Wakhishwa ekutheni wena uthanda izinto zasemhlabeni. Akushongo ukuthi nje ukhishiwe hamba futhi uyohlala ngoba kuthiwa siphila ngaphansi komusa. Uthando lukaNkulunkulu lufuna thina manje sizibonele phakathi kokubi nokuhle. Uma sesilizwile izwi bese siyazikhethela lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yikho nafuna sikwenze. Hallelujah. Yenzo lonto uthando lukaNkulunkulu lusinike umusa ukuthi sifinyelele eqinisweni ukuthi uNkulunkulu ngubani, uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Iwona musa lo. So lo wasemasontweni amanga abantu basindisiwe, baningi abantu basindisiwe. Inkinga ishaya embhalo. Baze balande ngisho ingane ezincane abafana abano 10 years bese ngathi banomoya ingcwele kanti umfana kanalutho. Ngenxa ukuthi ke balande ngisho ama celebrity pastor Zondo. Ayena futhi upastor uZondo, motivational speaker. Uyakhuthaza abantu babe nethemba lokuthi bazoba nemali. Uyathatha phela eBhayibhelini amix kuzwakale kamnandi emadlebeni abantu abatshwayo. Amen. Abakwenyama. Laba abanyama banako kwenyama. So manje bathi ke ubona amaKristu ehlupheka kanjena ingo abalizathu zakhe abalumsangano ubona ukuthi imfundiso kaSathane. Thiwa singazibekeli ingcebe emhlabeni. Amen. Futhi ke masaneliswe wesinako. Mona izimpahla zokugqoka nendawo yokulala kwanele. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe bese kuthi zonke lezi zinto ziyakunezezelwa. Kusho ukuthi manje uma uyazi indlela yokulunga ngeke ufune indlela ye-shortcut. Ngenxa ukuthi wena ufuna ukusindisa umphefumulo wakho ube ne-status, uhambe ugwazela umsebenzi, ugwazela i-license. Nina abantu enithatha imali yomgwazelo nizolithatha libombe esihogweni. Nina abantu ke enisebenzisa amandleni ukucindezela abantu nizolithatha libombe esihogweni uma inke ningaphenduki. Hallelujah. Simele ukuphenduka. Wabantu bayawa abantu befuna imisebenzi ngenxa yenu uzikhohla kalendini. Nisebenzeni izisu. Abantu bawo emgcoleni emsebenzini into masele kuthiwa igqoka ibhlungu ngenkani khona izokwenzela ama client kuthiwa kuyi protocol yomsebenzi. Lahlekela umgcwele bakho ngenxa ukuthi ke uzohola 2500 rand. 2500 uzohamba nawe esihogweni. Jesus. Amen. Uphume emgcweleni ngona ukubona abantu bazalise endaweni wonke agqoka iziqephezana ufuna ukugqoka iziqephezana hamba udayisa ngomzimba waphenduka umahosha. Lo mali uzofika ekulindini esihogweni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bheka usuphilisiwe. Ungabe usona. Imfundiso ivela kubaJuda. Imfundiso bese uyitholile kuthiwa hamba ungabe usona. Usindisiwe, uphilisiwe. Ungabe usona. Ufuna wehlelwe. Ngale kwalokho. Ngokubi kunalokho. Ngale kwalokho. Ufuna wehlelwe ngokubi kunalokho. Bakhombisa ukuthi kunjani le khona ke ebezoya khona kunika incwadi yalontuzana ya Mark sahluko 9. Incwadi ya Mark sahluko 9. Bengaphosisi starting from verse 51 right. Menga 34 kulapha. Incwadi ya Mark sahluko 9. Because methi ke ngale kwalokho okubi kunalokho kuzakwehlela. You understand? What ngibona ucrash. Starting from verse 49. Incwadi ngokukaMark sahluko 9 verse 49. Yes sir. Lapho impethu yabo. Impethu yakhona yabo methi uzokwehlela uhlehla kancane right, uhlehla kancane from verse 42. Amen. Nalowo okhubekisa abe munye kulaba. Umuntu okhubeka yabona ngisho ngikhuluma indaba zabafundisi abakhubekisa abantu bebakhohlisa ngemfundiso zamadimoni.
lo wakhubekisa abantwana bakaNkulunkulu baningi abantu abalindile esihogweni ngenxa abafundisi bekade befundisa izinto ezingekho eBhayibhelini bekhipha bezifakela. Nalowo okhubekisa abe munye kulaba abancinyane. Yes sir. Abakholwayo kungangcono kuye. Kungangcono ukuba itshe lobusila ligaxwe entanyeni yakhe. Ngangcono ukuba itsha lokusila liboshelwe entanyeni yakhe mase aphonswe elwandle ekujuleni kolwandle. Uma isandla sakho sikukhubekisa So uma isandla sakho sikukhubekisa sinqume. Kungcono ungene ekuphileni sinqunyiwe. Kungcono ungene ekuphileni uyingini kunokuba uye esihogweni emlilweni ongacimekiyo. Esihogweni yama sikhuluma ngesihogo angazi abantu bayithatha isihogo ukuthi iexample le. Bathi sibonele uthi uma isandla sakho sikwenza ukuthi uwone sinqume akusho isandla sangempela ukuthi mekukhona umcabango umfanekiso lo abeka ngawo kepha uchazile lokho engikushoyo. Uma kukhona umcabango ofuna ukuthi wena ukwenze ukuthi uwone ubulali lo mcabango ngokuba ke lalela ngokuba kuyokusiza ngani ukuthi ube umKristu phambi kwabantu kepha ngale ukhipha izisu lana ngaphandle komshado mase ufa wena bowaziwa njengomKristu nesono esikubambile. So kuyakusiza ngani ukuthi ungene uphelele ezulwini kepha ube uzoya esihogweni. Kungcono ukuthi ke ungene ungaphelele ushiye okubi ngemuva wathatha ukulunga. Kungcono ungene ekuphileni uyingini. Yes sir. Kunokuba uye esihogweni. Kunokuba ungene esihogweni emlilweni ongacimekiyo. Umlilo ongacimekiyo. Kunezandla zombili. Kunezandla zombili. Lapho impethu yabo impethu zakhona azifi. Awucabange empethwini la ekhona khona umlilo ongacishi. Kukhona lezi impethu ezingafi. Nomlilo ongacimi. Nomlilo ongacimi. Uma unyawo lwakho ibambe lapho bengifuna bavezele ukuthi kiwa ngalaphi. Bese ukuthi asifuna ukwamukela ivangeli sifuna ukuhamba izindlela ezimbili. Sifuna ukuba umbaxa mbili. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Nkosi Jesu. Ngeke ukwazi. Never. Buyela ngale kwincwadi yakhe uJohane sahluko 4. Bekusahluko 3 kepha ngifuna sahluko 4 manje bright. 4 sesobhala manje isikhathi esiyangishaya. Ngibhizi izincwadi. Manje ngifuna ukuthi ufunde khona kuzobe sengambula yonke. Incwadi ngokuka Johane isahluko sesine. Yes sir. Verse 21. Yes sir. Verse 24. Right? Hallelujah. From verse 23. Hallelujah. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona manje. Siyeza angithi manje imfundiso ivela kubaJuda kepha isikhathi siyeza manje sesikhona lapho abakhulekayo. Lapho abakhulekayo. Abaqiniseleyo. Yabona uma ukhuleka uze emzini womuntu ngaphandle akethe uzokhonga. Sikhulekile kaDlamini. Ukukhuleka lokho uzozithoba. You understand? So ukukhuleka nakuNkulunkulu kusho the same thing. Ngesikhathi kuthiwa ke kusha phansi ngedolo. Baba wethu osezulwini. Ngeke uvele uthi baba wethu osezulwini. Manje ngeke sigaba lakho uzobafika. No. Yisho ngokuqonda lento le. Baba wethu osezulwini. Manje ngcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Uyisho ngokuyiqonda ukuthi lento igama negama lisho ukuthini. Uyazi ukhuluma nobani. Ngokuba makukhuluma noNkulunkulu ukhuluma ngathi ukhuluma nomngane wakho noma nomntanga wakho. Uzokhuleka kubaba wakho okudalile, okunika ukuphila. Yingakho mawuza kuyena uze ngokuzithoba, uze ukhale. Yingakho noDavid benza uNkulunkulu uyakhala. Yingakho noJesu wayekhala. Inyama fanele ikhale umphefumulo. Khale umoya. Ngeke ukhonze uNkulunkulu omi kanjani. Abezwa abanye bethi ubragod bese begcwele imphakamo. Bathi ubragod ongizabe phela noma ingemillion zobona mengifike ezolweni. Uzokuhlangana lonke esihogweni. Kube edelela. Akho bra Jesus la. Lonke lo mfucuza lithatha kubafundisi bamanga nokweyisa uSathane embulala ngenkosi Jesu. Baningi bright. Kodwa isikhathi siyeza. Akekho futhi umuntu ongathi ukhuluma noNkulunkulu ubonisa uNkulunkulu ukutshela uNkulunkulu ukuthi hayi manje uNkulunkulu ngibona ukuthi fanele kwenze kanje. USathane lo. Uma umfundo sakhe ukhuluma kanjalo akanawo ukusaba uNkulunkulu uyazidelela lo.
Steleni. Phuma lapha. Futhi uphuma lapha ngwazihleleleni. Phuma lapha. Mona isikhundla ngazi uma isikhundla songenisa ezulweni. Asingeni ngezikhundla ezulweni. Angena futhi umfundisi wakho. Mina ngishumela ivangeli ngiyinceda kaNkulunkulu. Nongibiza ngomfundisi ngiyasabela kepha ngiyazi ukuthi angiyelo wakho. Mina ngiyinceku sifanele ukubizwa ngani ngezinceku izisebenzi zevangeli ezingabheke nzuzo. Hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Ukuba yena sisebenzele ukuthi ke sithandwe abantu. Hallelujah. Sisebenzela ukuthi sisindise imphefumulo yabantu ngothando kaNkulunkulu. Uthando iqiniso. Alikho futhi alinye uthando obuluthole. Ngokuba ngiyangena emshadweni kanti umuntu akazizelanga umshado uzela imali. Ngiyangena emjolweni kanti umuntu akazizelanga uthando ngempela uzele ngoba nakubona imoto. Ubona ukuthi unemali. Abantu bathanda izinto ngaphezulu kwabantu. Tshela abantu bakuthandela ukuthi unani abakuthandela iqiniso. Ngoba bekubheka emehlweni bakuthanda bese uflathele sebeyakhuluma kabi ngawe. Ombheka ugqoke kanjani? Yini uthando iqiniso abanalo? Banike bright incwadi yaJohane sahluko 4. Bese ubuyele ngale kwincwadi yaGenesis. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona manje Bese ubuyele kwincwadi yamaRoma. Abakhulekayo, abaqinisileyo, Ukhuleka ngokweqiniso. bayakukhuleka kubaba. Ngomoya Nangeqiniso. ngokuba ubaba Bakhuleka ufuna. ngokomoya nangokweqiniso. Ngokuba ubaba ufuna abanjalo. Ukuba uNkulunkulu ufuna abantu abazomkhonza ngokomoya nangokweqiniso. Ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Ngoba yini? uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye Bakhuleka kanjani? bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Umoya nangani? Nangeqiniso. So, mawusabona ukuthi wena iqiniso ngwana ulifuna wena iqiniso unadlala isikhathi sakho. Iqiniso lila eBhayibhelini. Wonke umuntu ozwa iqiniso loNkulunkulu ufuna athuthume. Atatazelele ukuthi ashintshwe iqiniso. You understand? Hallelujah. Banika incwadi yaGenesis lapha manje sahluko. Ngibavezela indlela yokungena kwesono. Ngibavezela ukuthi isono sinqotshwa kanjani. Ngifuna incwadi yaGenesis 3 from verse starting from verse 21 manje. uJehova uNkulunkulu. Genesis chapter 3 from verse 21. Hallelujah. yes sir. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi uGenesis isahluko 3 verse 17. Yes sir. Wayesethi kuAdam njengokuba 21. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdam nomkakhe iziphukhu. Yebo. Iziphukhu izikhumba abafaka zona abazithathe einkomeni. Ingakho kuthi umuntu osindisiwa kufanele ahlambalaze umzimba wakhe agqoke noma kanjani. Kufanele afihle ihlazo ngoba ukuhamba nqunu kuyihlazo. Ngesikhathi uAdam noEve sebonile bafihla imizimba yabo okuwuphalo ukuthi basebebona ukuthi banqunu. So why nihamba nenqunu lemgaqweni abani leggings nezikete ezincane eziveza imswapha ezini nifaka ama stomach out nama cleavage. Niyapho lapho. Funana esontweni ngqoke kanjani usibiza ngomKristu. Wabambathisa. Hallelujah. Wabambathisa. Wabembathisa. uJehova uNkulunkulu wathi bheka. Manje ke asike sizwe lana ke. Uthi uNkulunkulu emva kwalokho bheka. uAdam usenjengomunye wethu. uAdam usenjengomunye wethu. Uyakwazi okuhle nokwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle. Kepha manje makangeluli isandla sakhe. Yabona umfundele lapho mina endle. Ngoleve safundayo, ufuna ungifundele. Verse 27. Hallelujah. Verse 27. Verse 27. 22. Hallelujah. Right? 22. Yes. Yes. And the Lord God said, behold, the man is becoming as one. Man has become indoda usefana nomunye wethu. To know good and evil. Ukwazi okuhle nokubi. And now lest he put forth. Unless he put forth. Ithi la. Kepha manje makangeluli isandla sakhe. Yayizona. Bathi la akangeluli ngapha ithi indlela engakwazi ukumbuyisela ekulungeni fanele alule isandla sakhe. Yayizona nto leyo. Ayibona iBhayibheli. Kangile. Kakhulu. Kangile iBhayibheli. Hayi kancane kakhulu. Lahleka njalo. Ezolonto. So lithi iBhayibheli uma ngoba uAdam sekwazi usefana nomunye wethu usho uNkulunkulu. Uma ngase elulele isandla sakhe emthini wokuphila
Amen. Was a bright Ukuphila adle aphile kuze kube aphile phakade. uma ngase akwazi ukuthi alulele isandla sakhe emthini wokuphila adle bese athola ukuphila okuphakade. So manje uAdam akwazanga ukwenza lokho ngoba kwangaselula ukuthi alule ngoba sekubekweni ngifuna ngifundele ukuthi yini ebekiwe eyenza ukuthi ingangeneki ngane. uJehova uNkulunkulu wamnika insimu yase-Edeni. Yes sir. Yase-Edeni ukuba ayilime umhlabathi athathwe kuwo. Yes sir. Wamxosha uAdam wabeka ngasempumalanga Wasebeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni. Yes sir. Amakherubi Wabeka amakerubi kanye nenkemba wayesebeka nenkemba yelangabi inkemba yani inkemba yomlilo ephenduphendukayo inkemba ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila. yeyizo lonto leyo. So kuvimbeza into esivimbezela uAdam manje ukuthi angene ngale isono esikenyameni. So njengoba ivimbezela lento le uma uNkulunkulu esethumela uMoses kwincwadi yaExodus emyalela ukuthi funeka akhe itabernacle. Kule tabernacle funeka enze amakherubi, funeka enze iveyili, bese enze isihlalo somusa, bese kube khona futhi enye iveyili le kuzongena khona abapriest nje, bese kuba khona le khona engakwazi ukungena noyedwa umuntu ngaphandle kompriest omkhulu, futhi naye ungena kanye ngonyaka, ungena ngegazi lesilwane. So manje ukuthi akungeneki ngane ngegazi lakho. Lingcolile. Hallelujah. Uthaka. So lokho kuyisibonelo ngalo kwasihlalo somusa kukhona ini umlilo. Hallelujah. Ingakho ke uAbihu noNadabi umfowabo bethatha impengezana beshisa impepho bengazange bayelele uNkulunkulu kuphuma umlilo bashisa. You understand? Hallelujah. Because manje le ndawo afuna ukuza kuyona lento abayenzayo ayiyona yoNkulunkulu. Akungeni lutho. So manje uJesu ke ngoba uMoses uhlulekile uAdam uhlulekile amakerubi ngalamile akungeneki noma kanjani. So uJesu ke ngesikhathi ke esebethelwe esiphambanweni ngesikhathi ebethelwe esiphambanweni bese kuthiwa waphuma umoya emva kwalokho kwakuthiwa sekuqheka kwamadwala kwasekodabuka iveyili kwadabuka isiheko usuka phansi kuya phezulu noma kusuka phezulu kuya phansi. Lapho ilapho khona uJesu sengena emngcweleni esivulela indlela yokuthi sikwazi ukuza nathi njengaye ngokuba igazi lakhe ilona elabangcwele ukuthi livulele thina leya ndlela yokungena kuphi emngcweleni ngaphandle kwegazi lezilwane ngaphandle kokuhlatshwa nemikhosi eyayenziwa sesingena emngcweleni ngoJesu Kristu. Ingakho ethi uma ningithanda gcinani imiyalelo yami niyenze ngokuba ukugcwalisile isabatha wagcwalisa indaba yokugcinwa kwemikhosi wagcwalisa umthetho wagcwalisa abaprofeti ukugcwalise konke obekumele kugcwalise uthi angizanga ukuzobhubhisa kepha ngizele ukuzogcwaliswa. So abantu mekuthiwa ke lithi iBhayibheli umuntu esifazana agqoke ebhuluke kuthiwa iTestament elidala lonto seyadlula bese ngithi ke ukuphi kwiTestament elisha. Ngoba phela uma ungaqondi uzothi wena ke kuyiTestament elidala but izinto ezigcwalisiwe ezibalekile zibaliwe eBhayibhelini and futhi wazibaliwe nje. Hallelujah. Lokho kuumthetho ukuthi umuntu wesilisa nowesilisa bangalalani kusekenzeka yini kwiNew Testament. Yenzeka. Hallelujah. Yenzeka ukuthi umuntu kwiNew Testament kuthiwa akalale nesilwane ku-right. No. Hallelujah. Usho ukuthi umthetho lowo omile ukuthi akufanele kwenzeke lezi zinto lezi. Yes Lord Jesus. Uyathanda awuthandi lezi zinto akufanele zenzeke. So manje ke ufuna uku-understand imbhalo ukuthi ikona kuphi uJesu agcwalisa. So lezi zinto ezibhaliwe kwincwadi yaLeviticus nencwadi yaDeuteronomy ilozo zinto lezo zimile. Ilezo ezimhlatshelo ezagcwaliswa. Ilezo ezazigweba abantu njengokubulala umuntu nje kuthiwa akashiswa. Akusenziwa lonto leyo. Ingakho bethi uJesu hambani, hamba ungabusona. Akekho umuntu afuna ukubulala umuntu wesifazane ngoba yini babazi bayizoni nazo. So ngoJesu sithethelelwe iziphambeko zethu. Uma sesivuma amacala ethu singena ebungcweleni ngaye. So uma ethatha abapostoli bakhe ke glory to God ethatha abapostoli ubanika ubufakazi. So bese banika ubufakazi bona ke bamukela isiphiwo ekade bathembile sona ukuthi akekho wena leso siphiwo sikamoya ingcwele ngoba uNkulunkulu wayephakathi kwabo. Kepha ke kuthi kwincwadi kaJohane esahluko 7 from verse 37 uJesu ekhuluma esukuma ngololu suku lwesidlo nomkhosi wokudla egcineni wakhuluma wakhala kakhulu bright ufuna usheshe from verse 37
Kepha ngosuku lokugcina olukhulu Yes, sir. lomkhosi uJesu wema uJesu wamemeza wema wathi wathi uma ekhona uma omileyo kukhona omileyo akeze kimi aphuze makeze kuJesu aphuze okholwa yimi okholwa bani okholwa yimi okholwayo yes sir okholwa yimi njengokusho kombhalo njengokusho okholwa yimina njengokusho kombhalo esiswini sakhe izwe okholwa yimina Amen. akasho ukuthi uzophuza amanzi ngempela but uthi akeze uzophuza ulwazi uma sowuphuzile lo lwazi engikela lona ukholwa esiswini sakho kuyakugobhoza imifula haleluya belomfula besiyachaza incwadi ukuthi iphi lomfula imifula yamanzi aphilayo yes sir washo lokho lokho usho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye umoya emekhuluma ngemifula ukhuluma ngomoya yezo lonto leyo kuthiwa incwadi ezilimi nefuna ukwezihunyusho ngisho ukuthi ke wena fanele kube nesambulo osinikwe uyena umoya ingcwele ukuze lezi zinto uzikhulume hayi ngokuqonda kwakho kepha ngoba yena uyakunika lokho kumele ukukhulume muqa phezulu haleluya yezo lonto ngokuba umoya wayengakafiki ngokuba umoya wayengakafiki lokhu uJesu wayengakakhazimuliswa ngoba uJesu wayengakakhazimulisa so ukuze umoya ingcwele ufike uzongena kuthina hayi phakathi kwethu ukuze ungene kuwena umoya ingcwele kwakumele uJesu aqale afe bese ayavuka bese kuyakholakala ukuthi ngempela umoya ingcwele ukhona uyavusana nangu uvusa uJesu ngomzimba wenkazimulo so uJesu kwase emva kwalokho watshela abafundi bakhe wabavula ukuqonda bese bavula ukuqonda useyahamba webatshela ukuthi manje hambani neJerusalem nihlale nilinde ukuthi ke ubaba uza kunithumela umduduze ngimthembise yena yena ke uza kunikhombisa konke ingakho meseqedile ukukhuluma nabo kwincwadi ezenzo chapter 1 from verse 8 from verse 7 athi ke wathi kubo akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu yes sir ubaba akumisele ngamandla akhe kodwa niza kwamukeleliswa amandla kepha niza kunikwa amandla khuluma ngomoya oyingcwele umoya ongcwele esefikile phezukwenu umoya oyingcwele fanele afike phezukwethu nibe ngofakazi bami ukuze ke sikwazi ukuthula ubufakazi ngoJesu eJerusalem naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba so wonke umuntu ufanele leli vangeli ngaphambi ukuthi umhlaba ubhubhe so ke manje emva kwalokho kwenzakalani kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka okay usehambile kuJesu wayezulwini usebalindisile ngosuku lePentecost wasewehlela umoya engcwele kubona ukuthi bakholwa uyena so manje na ke asike sibhekeke ukuthi ke isono njengoba siqale kuAdam sayiza kuMoses silapha kwincwadi yamaRoma manje sahloko 5 Look from verse 10 if I'm not mistaken ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe sise yizitha ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo yes sir sesitholile ukubuyisana kepha akusikho lokho kuphela kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu esesamukeliswe ngaye ukubuyisana yes sir qhubeka verse 12 ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye isono singene ezweni ngomuntu oyedwa nangesono kwangena ukufa nangesono kwangena ini ukufa kwenzeka kanjani ngene ukufa ngoba uNkulunkulu wathi esenile umuntu wathi ngokuba wena wenhlabathi uphuma enhlabathini futhi uza kuphindela othulweni njengoba namhlanje kusenzeka noJesu kwakumele angene othulweni mase avuke ngomzimba wenkazimulo anqobe ini uthuli sifanele ukunqoba uthuli kepha ke sinqoba ngoJesu kuphela uyena osibuyisela uNkulunkulu understand go ahead ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye go ahead nangesono kwangena ukufa yes sir ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke lokhu bonke bonile yes sir ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho yes sir kepha isono asibalelwa
ungekho umthetho. So umthetho ubekela ukuthi ugweme isono. Abantu baphula umthetho ukuze isono nasithola indawo ukuphula umthetho. Simile isono silindile. Wawuphula umthetho sesingene isono. You understand? Go ahead. Nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdam Ukufa kwaze kwaba kuMose. kwabusa kusukela kuAdam kwaze kwagcina kubani? kuMose. Exactly. Naphezu kwabangonanga. Ngaphezu kwalabo abongonanga kepha ngenxa ukuthi sonke asizalwanga siyizoni sizalelwe esonweni. So uma ukhule ngaphansi usuke uzelwe umzulu until uzuqala ukuhlakanipha. Wahlakaniphela esonweni uzoba yisoni. Mawuhlakaniphele kuJehova wena uqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. Hallelujah. Uzohamba ngendlela kaJehova. Manike Naphezu kwabangonanga. Ngaphezu kwabangonanga. Ngendlela yeseko sikaAdam. ngendlela yabani? Ngendlela yeseko sikaAdam. Yes sir. Oyisifanekiso sakhe obeyakuza. Obeyisifanekiso sikaJesu obezakuza. So manje unginike incwadi ke lapha yamaHebheru ke manje sesiveza ke ukugcina ke sesiyayivala. Eyogcina ke sovala ngayo bright ile yaseKorinte sahluko 15 from verse 50 Hebrews 9 Hebrews Hebrews 9 ngoba manje sengidlulile ukuchaza lo kade chaza ngini ku Hebrews 3 from verse 1 mase uhambe kwincwadi yaseKorinte. Ngifuna ukukuvezela ukuthi uJesu wenzelani. Ithe umoya ingcwele umuntu wesifazane inzalo yakho iyakugcoba ikhanda lakho eshwenyokeni. Nawe wesifazane inyoka iyakuchoboza inzalo yakho izithende. So kunempi ekhona kamoya phakathi kwenzalo kaSathane namademoni kanjalo nenzalo yomuntu kusukela kuEva umama wethu sonke thina esiphilayo. Ngakho-ke bazalwane abangcwele, Glory to God. enihlanganyela ukubizwa kwasezulwini. Yes sir. Qaphelani umpostoli nompriest omkhulu uJesu Kristu ungumpostoli aphinde abe ngumpriest omkhulu. wesivumo sethu. Umpriest omkhulu ngoba abapriest basenyameni bahluleka ukungena ebungcweleni babengena ngegazi lezilwane. Yena wangena ngegazi lakhe kwaba ganye kwaba unomphelo. Akangenanga kabili. You understand? Go ahead. Umpostoli nompriest omkhulu umpriest omkhulu wesivumo sethu. uJesu owayethembeka kuyena owamisayo. Owayethembeka noma owayethembeka angazi. Owayethembeka kuyena owamisayo. Yes sir. Njengomose. Owayethembeka lalela. Owayethembeka kulo wamisa wemiswa umoya ingcwele wenza intando kamoya ingcwele uJesu. Wesiqhubeka ithini? Njengomose naye owayenjalo endlini yakhe yonke. Yes sir. Ngokuba lowo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose. Njengalokho oyakhileyo indlu unodumo olukhulu kunendlu. So indlu ilomzimba le lesibona. So uJesu uNkulunkulu wakhe inyama. Uyakhele udumo lwakhe yena mkhulu ngaphezulu kwenyama. You understand? So udumo ngolwakhe hayi lo mzimba inyama ayina nzuzo umoya ophelisayo. Go ahead. Ngokuba ileyo ndlu yakhiwa ngothile. Yes sir. Kepha owakha konke nguNkulunkulu. Go ahead. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku kuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. Yes sir. Esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi. Imani uthi wasiyindlu kaKristu kanjani? uKristu wakhazimula umoya wabuyela ezulwini. So uma sesimamukela thina sesamukela umoya asamukela inyama. Ukuba inyama nenyama ngeke izikwazi ukuhlangana ibe yodwa. Kepha umoya uyiwona okwazi ukungena kumuntu uphile njengoba uKristu ephila. You understand? Go ahead. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. Yes sir. Esiyindlu yakhe thina uma
sibambisisa isibindi nentokozo uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine yes sir kuze kube sekupheleni. go ahead Ngalokho njengokusho kukaMoya ongcwele ukuthi uthini namhlanje uma nilizwa izwi uma lakhe nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunuleni ngosuku lokulingwa ehlane yes sir lapho oyihlo bangilinga bengihlola yes sir noma bebona imisebenzi yami iminyaka engamashumi 4. yes sir Ngalokho nganengwa yileso sizukulwane ngathi bayakuduka njalo enhlizweni yabo abazazanga izindlela zami ngase ngifunga ekuthukutheleni kwami ngathi abaya kungena ekuphumuleni kwami. Ngeke baze bangene ukuphumula okungcwele wathi labo abadukile ngenhliziyo zabo ngeke baze bangene kuphi ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Ukuphumula kwaNkulunkulu ubungcwele. Uma sithi ukuphumula kwaNkulunkulu ubungcwele sikhuluma ukuthi uma kuthiwa hlukana nesono wozophila impilo yokuthula. Ukuba kubhaliwe kwincwadi yaseGalatia sahluko 5 from verse 22 sifuna ukuvezela izithelo zikamoya izithelo zobungcwele. Ayikho yonke lemfucuza leyo kungcola nokukhohlakala kwasemhlabeni emngcweleni ishiwe ngaphandle ingakho sekuthiwa sesiphumule. Incwadi kwaseGalatia isahluko sesi5 verse 22. Kepha izithelo zikamoya ziyuluthando uthando nokujabula ukuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. So uma senza lezi zinto lezi akukho mthetho kepha izithelo zenyama onginike yona from verse 18. Kepha uma niholwa ngumoya uma siholwa umoya aniphansi komthetho asikho ngaphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala ukuthi yini ubufebe ukungcola. So lezi zinto lezi ezishoyo ziyakhombisa eBhayibhelini ukuthi nazi izinto ezivimbezela abantu ukuthi bangene ekuphumuleni kukaNkulunkulu. Ubufebe ukungcola amanyala ukukhonza izithombe ukukhonza izithixo ukuthakatha nobutha lezo lonto leyo nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga uthanda umbango nokungathandani nokwahlukana nokuthi kube khona uqhakeko. Lezi zinto ezikhona emasontweni ukwahlukana lokho kukhona emasontweni kubangelwa yikona ukuthi imisebenzi yenyama ngokuba kuba sonke siphila ngezwi likaNkulunkulu ngabe sonke sihamba ngeBhayibheli ngabe sonke sishumayela iBhayibheli nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho nokuningi kumele nikwazi izona ke izinto ezophila ungiphinde incwadi yamaHebrew futhi sahluko 4 manje ngifuna uqale from verse 3 lesiyafana ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo yes sir njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami yes sir ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe ngokuba ushilo endaweni ethilo ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. Nakuleyo ndawo ethi futhi abayikungena ekuphumuleni kwami. Yes sir. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho. Yes sir. Nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga. Abashunyayezwa kuqala ivangeli abangenanga ngokungalaleli. Yes sir, correct. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla esho ngoDavide
emva kwesikhathi esingaka njengokushiwo uqala ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile wayengayi kukhuluma emva kwalokho ngolunye usuku ngakho ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumule emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Yes sir. Ngakho ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Qhubeka. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Libukhali kunezinkemba zonke. Kunezinkemba zonke. Ezisika nhlangothi zombili. Ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Yes sir. Namalunga nomkantshwa. Lahlulela imicabango nezizinto. Imicabango nezizinto. Zenhliziyo. Futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Ayikho into edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. So akukho okufihliweyo phambi kwaNkulunkulu. Kepha konke kwambuliwe. Konke kwambuliwe. Kusobala emehlweni akhe esiya kuzilanda kuye. Ngokuba sonke sizoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Hamba ke manje incwadi yokuqala seKorinte 15:51 from verse 50. Siyaveza nje ukuthi singena kanjani ebungcweleni. Singena ngoJesu ngokuthi yena wakhazimliswa. Uma silizwa izwi lakhe singalenzi thina siyazilahla thina. Njengabo laba abashunyayezwa ngeseqaleni bona ehlanu abakholwanga wathi uNkulunkulu ngeke bangene emngcweleni. Nangempela abaningi abangenanga eKhanani. Njengoba namanje abaningi bangeke baze balingene izulu. Ngenxa ongafuni ukuzwa izwi balenze likaNkulunkulu. Asingeni ngokuthi wena umuhle kangakanani. Singena ngokuthi sizwile yini izwi salenza. Baningi. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 verse 50. Yes sir. Kepha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elungumbuso kaNkulunkulu nokubola akulidli ifa elungungaboli. So akho nyama negazi ezongena ezulwini. Konke kuzophela emhlabeni. Udaka lisala udakeni. Inyama isala lehlabathini idliwe yimpethu. Khona izimpethu zasenhlabathini. Kukhona izimpethu zasesihogweni. Khona imizimba yenhlabathi. Khona imizimba kamoya. So njengoba umuntu wokuqala uAdam wayeyinhlabathi, waphinda enhlabathini. Umuntu wokugcina wayewokamoya, waphinda kuphezulweni. So umuntu kwakumele akhazimuliswe bese kuphela izikhathi zakhe zokuphila emhlabeni ezingakanani 1000 years. Ukuthi kuNkulunkulu usuku lunye. Kepha uAdam akazange ukuthi aphile 1000 years noma usuku olulodwa noNkulunkulu. Waphila 930 years waseyafa. Kusukela lapho-ke ngenxa yesono yayisincipha iminyaka yayigcina ku180 namhlanje seyiphila iminyaka igcina 110 sokunenhlanhla amudlulile. Aka asakwazi ukuqeda mhlambe i-hour noNkulunkulu. So leminyaka lesiphilayo mningi kuthina kepha uNkulunkulu ayikho because ke uAdam wahluleka ukuqeda usuku. Qhubeka uqedele incwadi right. So ezulwini akungeni inyama negazi. Lemzimba le izosala lenhlabathini. Mawuthanda lo mzimba wakho uhlobisa ngama-tattoo, dwebinzipho, ufaka amacici nama-earrings nemigexo namabhlukwe nama-tight, uhlobisa ufaka ama-perfume abizayo. Lokho kwenzela ubuhle basemhlabeni. Nokufaka inkophe zokufakela ama-rouge, amazinyo. Lokho uhlobisa umzimba ozosala lemhlabeni. Amen. Akungeni lutho ngcolile ezulwini. Hallelujah, Lord Jesus. Ngeni lutho ngcolile ezulwini. Bhekani nginitshela imfihlakalo. Manje ke siyanitshela imfihlakalo. Asiyukulala sonke. Ngeke size sife sonke. Kepha siyakuguqulwa sonke. Yezindaba. Ukuba sebuya uJesu abona abaphilayo bayokuguqulwa. Abafile lo mzimba lo kufanele ukukhumule lo mzimba lo.
usale umzimba wenkazimulo bese kuthi laba abalele abafile befele enkosini nabo bayuvuswa ngemizimba yabo yenkazimulo. You understand? Go ahead. Ngesikhashana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina icilongo lani lokugcina kanjani ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengenakubola bengesenakho ukubola thina siguqulwe thina ke esiphilayo siyakuguqulwa ngokuba lokho okubolayo ngokuba lo mzimba lobolayo kumelwe ukwembatha ungaboli uwembathe ungabosho ukuthi lo ukhazimuliso lo mzimba njengomzimba kaJesu wakhazimuliso go ahead nalokhu okufayo kumelwe ukwembathiswa ukungafi. Yes sir. Kepha nxa lokho okubolayo sekwembethe ukungaboli manje lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli sekuthola umzimba wenkazimulo nalokhu okufayo sekwembethe ukungafi. Yes sir. Kuya kugcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ekumele kugcwaliseke lithini ukufa kugingiwe ukufa sekunqotshiwe kwaba ngukunqoba sakunqoba ukufa sakuginga ukufa njengoba uJesu wakunqoba ukufa wakuginga ukufa kufa kuphi ukunqoba kwakho na ngoba sokwazi lo mbuzo yobuzeka sesinqobile hayi manje kufa luphi udosi lwakho na yes sir udosi lokufa isono namandla esono ngumthetho kepha makabongwe uNkulunkulu osinika ukuqonda ngenkosi yethu uJesu Kristu. Usinika kanjani uNkulunkulu ukuqonda ngenkosi yethu uJesu Kristu? Ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka. So wayephila ngezwi loNkulunkulu. uNkulunkulu waye kuJesu. uJesu wenza intando kaNkulunkulu wazithoba waze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Ngaleyo ndlela wayesekhazimuliswa uNkulunkulu wayesemnika igama alikho igama elingaphezulu kwegama lika Jesu Kristu. uNkulunkulu wamnika igama elingaphezulu kwawo wonke amagama ukuthi egameni lika Jesu wonke amadolo aguqe nazo zonke izilimi zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo. Hallelujah. Lord Jesus. Kababa. Hallelujah. So yilokho nje kumele ukwazi isono siyanqotshwa. Ngeke uphile impilo yobungcwele nempilo yesono. Nika incwadi ezenzo 2:38 batshela into ekumele bayenze bese befuna ukusindiswa sebefuna ukuhamba indlela eqondile indlela ezulwini hayi indlela ekufeni. So ufuna ukuphuma odakeni manje uzogezwa usulwe lonke udaka lokuba ingulube uyekiswe manje udla umphalazo lokwathi lokuphalaza uphinde udla ubuyiswe manje uzodla isinkwa sasezulwini uzophuza ubisi uphuze iwayini ngamandla kaNkulunkulu. Uthini uPetru? Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenze njani na? Wathini uPetru? Phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo nalowo kufanele yayindaba yilowo nalowo kufanele abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. So laba basabhaphathise egameni lika Yise nodala moya ingcwele abakukwambulelwa lento abayenzayo ayikho. Hayi ukuthi ngiyadlala ngiserious. Lento abenza ayikho. Ngeke ukuthi ngisho abapostoli abenoJesu bethi egameni lika Jesu Kristu. Libe lithi iBhayibheli futhi wanikwa igama engaphezulu wonke amagama ukuthi egameni lika Jesu Kristu wonke amayezo lonto leyo. Hallelujah. So wena uzomtshela ukuthi hayi mina ngabhaphathiswa ngafafaza ngamanzi egameni lika Yise ubani igama lika Yise? Hallelujah. Ubani igama lendodana? Ubani igama likaMoya? Waphela nje ukuthi hayi igama lika Yise lendodana uNkulunkulu uJesu ubani moya ingcwele? Hayi moya ingcwele ayikho lonto leyo. Bese egameni khona igama ayisho ngisebagameni futhi egameni. Hallelujah. Phendukani manje basithi sekhona ingoma ethi emagameni amathathu. Yabona uSathane mesengenile uyakulutha susa abhekisele. Ngoba yini? Anifuni ukuthi nifunde izinto zikaNkulunkulu nenze izinto njengabapostoli abawofakazi balezi zinto. Uthi hayi nangile revelation ukuthi hayi igama lika Yise igama lendodana uJesu Kristu bese kuba igama likaMoya ingcwele. Wakhetha igama lelo lifaka pha lendawo. Lawo kuthi ukwenza njani? Khohlakala lo. Khohlakala ungashintsha iBhayibheli. Ungazi-edeni, ungazisulutho. Shiya lokho njalo enza lokho kusho abapostoli egameni lika Jesu Kristu ufanele ubhaphathiswe noma kuthiwa sobhaphathisa abantu abayinkulungwane babhaphathise ngendlela wrong. Yes Lord.
egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu kukho kuthethelelwa kwezono zethu. kuthethelelwe izono zethu. Fanele kube nokuqonda ukuthi wena ukholwa yini, ukholwa kanjani. Kwenziwa yini ngiyakholwa kepha-ke anazi indlela enihambayo. Nikholwa izinto ezishiwo abafundisi but izinto abazishiwayo azikho eBhayibhelini. Yini abantu bami bayabhubha ngenxa ungafuni ungabi nalo ulwazi. Phendukani Yini lowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. kukho kuthethelelwa kwezono zenu. Hallelujah. Khona nekwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ukuba nesithembiso ngesenu Nesabantwana benu nesabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabisa. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane So esiphambeneyo. uma ufuna ukusindisa imininingwane uyibona ku screen. Bese usithinte kule mininingwane oyibonayo noma email address wazise ukuthi wena ufuna ukubhaphathisa egameni likaJesu Kristu. So ufuna ukuhamba noJesu Kristu ngokuqonda. Abantu bayaphenduka bayaphuma emabandleni abamanga. Siyazi abafundisi abaningi bazocasuka. Kepha bayanishiya ngokuba anibaholeli ekuphileni. Nidlala ngabantu nibafeed upoison. Nihlakaza izimvu zikaNkulunkulu ziyaphela. Ngenxa yokuthi nifuna ungena emaphaketheni abo nilambile nina. Nisebenzele izisu. Lithi iBhayibheli nezinja. Lithi ngaphandle khona izinja nabathakathi nayifebe nabaqambi bamanga. Angeni lutho ngcolile. Thola usisiwe thola ukuvuka kokuqala ngoba ukufa kwesibili akusenamandla kuyena. Lord Jesus. iBhayibheli lisho zonke lezi zinto ezishoyo. Manje ke ngeke nithi ke nizozama yabona uthi hayi yabona flow somthreatnisha ukuze angakhuluma ake lalela angikusabi. Hallelujah. Kuthiwa ngisabela lokwazi ukuthi bese eqedile ngoba ngenyama thatha umphefumulo ufake esihogweni. Wena into ongayithinta inyama. Namu uJohane uBhaphathisi bamnquma ikhanda. So bekuyimi uStefan bamgcoba ngamandla bekubami. Lord Jesus. Yini ongenzela yona engisidisa. iBhayibheli ke uNkulunkulu ngumali uswami. So manje ke angisayisaba ukuthi umuntu angakenzani. Hallelujah. Lord Jesus. Mhlawumbe ngisaphila enyameni ngizosaba manje ngisasaba. Mawufuna ukubhaphathiswa ke so ukhathele ukulandela umfundisi wamanga so sithinta kule number oyibonayo egameni likaJesu Kristu. God Jesus thing. eGoli siyeza mhla ka 27 God willing. siyeza mhla ka 27 AwuseGoli. mawufuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu so ulamukela iqiniso siyeza eGoli so babhaphathise egameni likaJesu Kristu. So sithokozela umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga Moya Oyingcwele siyabonga Nkosi izwi lakho elinamandla eliphilile elungumlilo Nkosi alishise yonke imimoya yesithu Sathane ngegazi likaJesu Kristu nangegama lenkosi uJesu Kristu kuyo yonke imimoya Nkosi ezama ukufukamela inhliziyo zethu ukuba singalithobeli izwi lakho Nkosi Moya Oyingcwele ukuba singayenzi intando yakho siyayibopha leyo mimoya ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu kuba ibuyele olwandle la iqhamuka khona ilinde isikhathi lapho khona Nkosi uzohlulela yonke imisebenzi yongalungu na yonke imimoya engalaleliyo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ukhazumuliswa Moya Oyingcwele ngokuba Nkosi uJesu Kristu umele ukhazumuliswa empilweni zethu umele ukhazumuliswa ezindlebeni zethu naseyinhliziyweni zethu nasemimphefumulweni yethu ngokuba wena uyinkosi nomsindisi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen.